uNkulunkulu ukuthi sikwazi ukukhula ke siphumelele. She began to try to look for a job there and then. Wazama ukuthi athole umsebenzi lapho. So I did not like the way how my mother was treated. Azange ngithande indlela uma wayephatheka ngayo. One day I visited my uncle. Ngelinye ilanga ke ngavakashela umalume. I saw my uncle beating my aunt hardly. Ngabona ke umalume eshaya u-anti kabuhlungu. Because my aunt was beating her new girl, his new girlfriend. Ah, emshayela ukuthi u-anti wayeshaya ke intombi yakhe entsha. And after that, I saw a number of abuses. Ngemva kwalokhu ngase ngibona ke ukuhlukumezeka okuningi. So I began to say in my mind, Ngaqala ukusho ukuthi emqondweni wami, I thank God that I am a man because of seeing how women were treated. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngibe lo muntu ongiye ngoba ngiyabona ukuthi isono sinjani nokuthi sibenzani abesifazane. So when I grow up, I got an opportunity to reside in one of the places in town. Ah, ngiye ngaba ke ah nokuthi ngikwazi ukuhlala kwenye kwezinye izindawo. And it was nice to stay there, but one day something happened. Ah, bekukahle lapho kodwa ngelinye ilanga kukhona okwenzeka. When I still there? Come again? Oh, I said one day I began to live in town. Oh, ngolunye usuku ngaqala ke ngahlala ke emadolobheni. And it was nice to stay there until one day I saw two partners. Ah, kwakumnandi ukuhlala lapho kwaze kwafika ngelinye ilanga la ngibona khona abathandana ababili. So I saw a male beating his wife strongly, pressing her in her neck, such hardly like he wanted to kill her. Ngabona owesilisa owayeshaya owakwakhe emshaya kabuhlungu emcindezela intamo emklinya kungathi ufuna ukumbulala. The situation was so hard and painful. Isimo sasisibi simansonso singabukeki futhi. I wanted to go and report and release that woman. Ngangifisa ukuya ngiyomkhulula ke lo wesifazane. So I just go into the security and I reported the matter. Ngase ngihamba ke ngiya ku-security ngihamba ngiyombikela ukuthi kwenzakaleni. Fortunately, the security was able to release the woman. Ah, ah, ngokuhle ke u-security wakwazi ukuthi akwazi ukusindisa lo wesifazane. Yes, also one day I also have an opportunity to stay at Skawini area. Ah, ngesinye isikhathi ngaba ke nethuba lokuthi ngikwazi ukuhlala endaweni le asanda kisho. And also there, we were living with many people. Beyahlala nabantu abaningi futhi nakhona. But also one day also I saw that there were two partners also. Wayesebona ukuthi ubona ke abathandanayo ababili futhi. A man was beating his mate hardly again. Ah, owesilisa ke wayeshaya owesifazane kabuhlungu futhi. It was like he wanted to kill her. Ah, bengathi ufuna ukumbulala. The situation was also very painful. Isimo besisibi kakhulu futhi. So when we come closer, he said that he cannot kill her. Mayesondela eduze uthi angeke akwazi ukuthi ambulale. Because she knew that if she divorced him, Ngoba uyazi ukuthi uma bangahlukana, there is a bullet waiting for her. Uzobulawa ke ngenhlamvu. Saying clearly that he will kill her. Bekasho sobala ukuthi uzombulala. So you can see that under the sun, women are suffering and children are suffering very hard. Siyabona ke ukuthi phansi kwelanga abesifazane nabantwana bahlukumezeka kakhulu. In Vryheid where I stay, eVryheid la just ngihlala before the khona, town. Angakafiki edolobheni. So there was found a situation where a young girl was raped and killed. Ke kwatholakala isimo la owesifazane wayedlwenguliwe wabulawa. Her private part was cut from her. Isitho sakhe sangasese sasusiwe kuyena. The situation was so painful and heavy. Isimo sakhona sasisibi sishaqisa igazi. So you can see that patriarchy is a result of evil. Is a result of Heavy. Heavy. Stone. Oh, okay. Siyabona ke ukuthi ubunhloko ke kuyimbangela noma kubangwa isono. So there is no peace in this world. Akukho ukuthula ke kulomhlaba. Things we see shows that the angel of mercy is little but surely leaving this sinful world. Izinto esizibonayo ziyabonisa ukuthi ingilosi yokuthula ke kancane kancane iyasuka la emhlabeni. Males or men are like animals. Abesilisa ke bafana nezilwane. In fact, animals are better because animals commit no sin. Ngizosho ngithi ke izilwane zingcono ngoba izilwane azizenzi isono. So in this moment we are afraid of men. Kulesikhathi samanje sizithola sibasaba ke abesilisa. If you walk alone in the bush and you see an animal, you do not scare. Mawuhamba uwedwa ke ehlane ubona isilwane awusabi. But if you see men, you are in trouble. Kodwa mawubona owesilisa uyazi usenkingeni. You do not know whether he will leave you alive or he will kill you. Awazi ukuthi uzokushiya uphila noma ufile. So we can see that God is really merciful. Siyabona ukuthi uNkulunkulu unomusa kakhulu. This world supposed to come into an end long ago. Lo mhlaba bekumele ngabe sowuphelile kudala. Now we need to hold our hands together. Manje ke kumele sibambane ngezandla. So that we can gain victory over patriarchy and crush the head of patriarchy. Ukuze sikwazi ukunqoba ubunhloko bese sisusa bese siyabususa ngokuphelele. We see that it's like a mountain to climb. Siyabona ukuthi ngathi kuyintaba enkulu emele igitshelwe. But we have hope because God in the book of Daniel said the stone was cut that is going to crush the mountain, to crush the statue into pieces. Siyabona ke ukuthi ithemba likhona ngoba uNkulunkulu uthi ilitshe leli lizoshaya isithombe lesi sivithike. So we have that hope. Sinalelo themba ke. But it is discouraging to hear what is happening around. Kuzwisa ubuhlungu ukubona okwenzakalayo. So where I teach, they used to blame me. La bengifundisa khona ke bebangibona icala. They used to say I am so so. Bebathi ngi you are so. They said learners cannot respect me. Or bathi abafundi abakwazi ukungihlonipha. They said I must be hard on them. Bathi bekumele ngiqinise isandla. But it's not my nature to be hard. Kodwa akumina ukuthi ngibe umuntu oqinile. So now I just want, I've talked more, but I just want to go into my lesson once again. Ngizithola sengikhulume kakhulu kodwa ngifuna ukungena ke esihlokweni sami futhi. Now I just want to remind us where we are. Ngifuna ukuthi sikhumbule ukuthi sikuphi. So by reminding us the line of the 144,000. Ngokuthi sikhumbule ke umugqa lo ka 144,000. So it is encouraging to know that we are left with only two way marks. Kubalulekile ukuthi sibone ukuthi siseleke ngey'nkombandlela ezimbili. The close of probation and the second advent. Sisele ngokuvalwa komusa nokubuya kwesibili kwaJesu Kristu. We are also seeing the events that are connected to the close of probation. Siyabona ke izehlakalo ezixhumana nokuvalwa komusa. So we are moving forward slowly but surely. Sihamba siyaphambili kancane kancane. We have passed in 1989, 2001, 2019, 2021, 2024. Sesidlulile iminyaka yonke le ayibalile. And now we are approaching the close of probation. Sisondela ekuvaleni komusa manje. God has started with us. uNkulunkulu uqale nathi. I believe that who started the work in us will finish it in righteousness. Ngiyakholwa ukuthi lo oqale umsebenzi nathi uzowuqeda ngokuthembeka. So if we look the way marks, we can see that we are almost home. Masibuka inkombandlela siyabona ukuthi sesiseduze nasekhaya. But when morning comes, it becomes much darker. Mase kuzokusa kuba mnyama kakhulu. So let us not be afraid. Masingesabi. We need to fight a good fight. Mele silwe impi enhle. We need to win the battle. Mele sibe ngabanqobi ekugcineni. So that we can be able to fight for others. Ukuze sikwazi ukubalwela abanye. So a few weeks ago there was a study done by Elder Terry. Emavikini adlule kuye kwaba nesifundo esenziwe umdala uTerry. That was showing us that we are living in the period of the Sunday law history. Ebeyisibonisa ukuthi siphila kwisisikhathi ke se-Sunday law. So he has pointed using many references to show that indeed we are living in the history of Sunday law. Uye waveza okuningi okuhlukene ukubonisa ukuthi ngampela siphila kuso isikhathi se-Sunday law. So he showed us the line from 1989 onward. Usibonise ke iline ke eliqala ngo-1989 ukuya phambili. The line of paganism, Iline-ke le-paganism and the line of papalism or the papacy. Kanye neline le-papacy-ke futhi. So I just want to pick the point where she was comparing the ruling for an hour. Ngifuna ukuveza lana ayewakhuluma ngokuthi kuphathwa for ihora. In fact, not an hour, but for a year. Ngeke ngithi ihora kodwa unyaka. So from AD 31 BC, from 31 BC. Masibuka ke kusukela ku 31 BC. The king of the north ruled for a year from 31 BC up to 330. Inkosi yaseNorth ke ibuse kusuka leso sikhathi ku 31 kuya ku 330. That is paganism. Kwaba ke ipaganism leyo. We also know that the papalism ruled from three, three, from 538 up to 1798. Siyazi ke ukuthi papalism yabusa yona kusukela ngo 538 kuya ku 1798. So when comparing these two histories, we can see that our modern king of the north will also rule for a period of a short time. Siyabona ke ukuthi masiqhathanisa ke le mlando lena ukuthi inkosi yasenyakatho izobusa isikhathi esincane. So we understood Daniel 11 verse 40 long ago. Samzwisisa ke uDaniel 11:40 kudala. That it started from 1798. Ukuthi kwasukela ke ku 1798. When the first angel message comes down. Ingilosi yokuqala mayiletha umlayezo wayo yehla. So at that time of the end shall the king of the south push at him. Daniel 11 verse 4. Ngesikhathi sokugcina ke inkosi ke yaseningizimu izophusha yena uDaniel 11:40. And the king of the north shall come against him like a whirlwind with horsemen, with ships, and he shall enter into the countries and shall overthrow and pass over. Bese inkosi yaseningizimu iyasiphindizelela ke njengekhukhula ekhulu ke nemikhumbi ke na nako konke okukhona. So we understood long ago that the pushing was 1798. Sizaswisisa kudala ke ukuthi lokho bekukhulunywa ngakho kokuphusha ke ku 1798. When the beast received a deadly wound. Isilo ke masithola ke ukulimala. But in Revelation 13 we are told of the healing of the wound. Ku Revelation 13 siyezwa ke ngokulashwa kwenxeba lelo. In the book of Daniel 11 we are told of retaliation. Encwadini kaDaniel siyatshelwa ke ngokuzibuyiselela. We understood that the pushing against him began by the king of the south, pushing against the king of the north. Siyabona ukuthi inkosi yaseningizimu yona iphusha inkosi yasenyakatho ilwisa. So, but it says the deadly wound will be healed in future. Siyezwa ukuthi inxeba leli libi lizolapha ke ngaphambili. So we understand that 1798 was the time of the end. Siyazwisisa ke ukuthi 1798 bekuyisikhathi sokugcina. Something was ending, but something will begin. Bekukhona okuphelayo kodwa kuba khona okuqalayo futhi. So if we paraphrase what was ending, we can see that at the time of the end, something was ending like the 1260 period. Masibuka enye yezinto eziphelayo, masibuka ekupheleni kwesikhathi, siyabona ukuthi isikhathi lesi 1260 sasiphela ngaleso sikhathi. The time and times of the Gentiles was ending. Isikhathi ney'khathi ke zabezizwe zaziphela. The indignation of God was ending. Ulaka lukaNkulunkulu beliphela. The scattering of God's people was ending. Ukuhlukana kwabantwana bakaNkulunkulu bekuphela. The reigning of the man of sin was ending. Ukubusa kwendoda yesono bekuphela. The first 2520 that began from 1723 was ending. I-2520 leyo kuqala ke beyiphela nayo. Darkness was ending. Ubumnyama bekuphela. Persecution of God's people was ending. Ukuzingelwa kwabantwana bakaNkulunkulu bekuphela. So there are many things that were ending, etc. and etc. Ziningi izinto ebeziphela zilandelana ke. The first angel message began. Ingilosi yokuqala ke yaqala ngomlayezo wayo. The gathering of the people of God began. Ukuhlangana kwabantwana bakaNkulunkulu baqala. The light comes down. Ukukhanya kweza phansi. The building of spiritual temple of God began. Ukwakhiwa ke kwethempeli laNkulunkulu elikamoya waqala. The moving to and fro of the fingers in the Bible began. Ukuya phezulu naphansi ke kuhanjiswa izwi laNkulunkulu waqala. The opening of the prophecies of Daniel and John began to be understood. Ukuqala ke kweziprofeto ke zikaDaniel ke noJohn zazwisiseka. So there were many things that were ending, then there were many things that were also beginning. Ziningi izinto ezaziphela futhi ziningi izinto ezaqala futhi. So if 1798, when the king of the south was pushing at him, then we can come to understand that 1989 is the retaliation of the king of the north. Sizozwisisa ukuthi 1989 ukuzibuyiselela kwenkosi yasenyakatho. It will be the beginning of the healing of the deadly wound. Kuzoba ukuqala kokuphola kwenxeba ke leli libi. So in 1798, the book of Daniel was unsealed. Ngo-1798 incwadi kaDaniel yavulwa. Also from 1989, the book of Daniel was unsealed. Kusukela nango-1989 incwadi kaDaniel yasivulwa futhi. We understand that in 1798, Daniel 8 verse 14 was unsealed, but from 1989, Daniel 11 verse 40 to 45 was unsealed. Siyabona ke ukuthi ngaleso sikhathi uDaniel 7 and 8 wabambulwa kanye ke nezinye incwadi zambulwa ukuthi sizwisise. So I just want to go straight and read Revelation chapter 13 verse 1 up to 3, but I will proceed and then you will listen and you can interpret after I read. Okay, uzofunda ke uRevelation 13 bese ngizochaza ngemva ke. So verse 1, and I stand upon the sand of the sea and saw a beast coming up from the sea, having 7 heads and 10 horns. Upon his head 10 crowns, upon his head the name of blasphemy. Verse 2, and the beast which I saw was like unto a leopard, and his feet were as the feet of a bear, and his mouth as the mouth of a lion. And the dragon gave him power and seat and great authority. Okay. So Erica did the lesson in the morning. U-Erica uyowenza isifundo ke ekuseni. About Revelation 13. Enza isifundo ngo-Revelation 13. She explained a lot and many things come clear. Uye wachaza okuningi kwasicacela futhi. Thato also did a presentation about tracing the dragon power, Revelation chapter 12. UThato ke uyachaza ke nokuthi sibona kanjani amandla ke kaDrago. He explained many things and many things come into clarity. Uye wachaza okuningi, okuningi futhi kuza encazelweni ukuthi sikwazi ukuzwisisa. So, and Elder Pamanda did also the studies long ago. It's talk about the transition from the fifth, the sixth head, as well as the seventh kingdom. Umdala uPhamandla ke wenza isifundo ke la kusuka khona kuyombuso ke wesihlanu kuya kweyosithupha. Much light was shed. Ukukhanya okuningi kwabonakala ngaleso sikhathi. So if I go back to Revelation 13, it says John was standing upon the sand of the sea. Mangiya ku Revelation 13 ke uJohn uthi wayeme ke esihlabathini solwandle. He saw the beast backward and he see another beast coming at that time. Ubona isilo ke ngasemuva, ubona esinye siza futhi ngaleso sikhathi. One beast is dying but one is rising. Esinye isilo siyafa kodwa esinye siyavuka. One that was dying is the beast from the sea. Lesilo esifayo kuyisilo ke siphuma ke olwandle. We can see that Revelation 13 paraphrases as Daniel chapter 7. Siyambona ke uyiparaphrase noma uyifanekisa ngoDaniel 7. But another will rise that is not mentioned in Daniel 7. Uthi enye izovuka kodwa kungachazwa lapho uma uya kuDaniel 7. So the lamb-like beast that is coming from the earth. Isilo lesi ke sifana newundlu esiza ke sisuka emhlabeni. Is not mentioned in Daniel 7. Ayichazwa ke kuDaniel 7. But it is explained clearly in Revelation chapter 13. Ichazwa kahle uma uza ku Revelation 13. One that is dying is having a deadly wound. Lesilo esifayo ke sinenxeba elibi. We know that in the spirit of prophecy, we are told of the death of the papacy that he died in 1799. Siyazi ke ukuthi spirit of prophecy basitshela ke ngoPapas ukuthi uyashona ke ngo-1799. So from 1798 onward, we see that there was a divorce between the king of the north as well as the state. Siyabona ukuthi kusukela ngo-1798 kwahlukaniswa ke noma kwaba nokuhlukana phakathi kwenkosi yasenyakatho ke nombuso. The state is divorcing the church. Umbuso buhlukana nebandla. Or the state died. Noma ke umbuso uyafa. For the papacy was ruling the church, but he also ruled the state. Ngoba ke uPhepesi ke bekabusa ibandla kodwa futhi bekabusa nombuso futhi. So he was able to control the state. Bekazi ukuthi alawule ke umbuso. But in 1798 the state began not to support the papacy. Ngo-1798 umbuso awusahambisani ke noPhapesi. So the agreement was departed. Ukuvumelana kwabo ukuthi mabahlukane. We can see that John saw that the deadly wound will be healed. uJohn siyabona uyachaza ukuthi ke inxeba leli lizolashwa. This means the combination will rise again in future. Siyabona ukuthi ukuxhumana noma ukuhlangana lokhu kuzophinde kuvuke futhi. It shows that there will be an alliance again in future. Siyabona ukuthi kuzoba nokuxhumana noma nokuhambisana futhi. So if we read Revelation chapter 17, it says the beast that was but is not yet will ascend from a bottomless pit. Uyasho ukuthi isilo lesi besikhona kodwa esingekho sizovela ke sivele emgodini omkhulu. So we can understand in reading prophecy that From 1798 there was a rise of USA. Siyabona ukuthi kusukela ngo-1798 bekuvuka ke i-USA. But it's going to come like a lamb. Kodwa izovela njengemvu noma ngewundlu. So, but in 1799 it's going to receive the increase of knowledge. Ngo-1799 ke izothola ukwanda kolwazi. We can see that in 1800 it will be formalized. Siyabona ke ngo-1800 ukuthi ke izoqala umsebenzi. So now, beginning back then, we can see that USA separated the state and the church craft. Siyabona ke ukuthi i-USA yahlukanisa ibandla ke nombuso. If you read the book of Daniel 7, verse 23 up to 25. Mawufunda ke incwadi kaDaniel 7 kusukela ku-23 uya ku-25. Daniel is going to tell us the story about the fourth beast. UDaniel uyasitshela ke ibali ke lesilo sesine. Also, if you read the book Great Controversy, mawufunda ke incwadi Great Controversy, chapter 12, chapter 12, you can get a clear picture. Uyasithola isithombe esihle futhi lapho. So by 1800 USA was formalized. Ngo-1800 siyabona ke ukuthi USA ke yayiseyimisiwe. Many people flock in numbers for shelter. Abaningi basondela baya kuyona badinga isisekelo. They did not know that the beast is going to be judged soon and soon. Abazanga ukuthi ke isilo lesi sizoshintsha maduze. They did not understand that his time is fulfilled. Bebangazwisisi ukuthi isikhathi sakhona sesifikile. So if you can read Revelation chapter 11 verse 1 Mangafunda Revelation 11 1 kuya ku-3. I'm not going to read it because of time, but I will paraphrase. Angeke ngisayifunda ngenxa yesikhathi kodwa ngizoyisho nje ngikha ngaphezulu. And if you read Bible Commentary Volume 7, page 972, paragraph 1. Usufunda ke lencwadi esishiwo. It is going to tell us about the measuring of God's people. Izosho ke ukuxhumanisa abantu bakaNkulunkulu. So it says the grand judgment is taking place. Ithi ukwahlulela okukhulu sekufikile. And has been going on for some time. Sekuqhubeke isikhathi eside futhi. Now the Lord says, measure the temple and the worshippers thereof. Manje izwi lithi ke hlanganisa ithempeli kanye nalabo abakhonzayo. Remember when you are walking the street about your business? Khumbula uma uhamba endleleni ke wenze kwakho. God is measuring you. uNkulunkulu uyakwahlulela. When you are attending your household duties, Muwenza ke imisebenzi yakho endlini. When you engage in conversation, Makuba nezingxoxo eziba khona. God is measuring you. uNkulunkulu uyakwahlulela. Remember that your words and your action are being photographed in the books of heaven. Ukhumbule ukuthi amazwi akho kanye nokuyiphatha kwakho ke kuyabhalwa ke encwadini zasezulwini. So as the face is reproduced by the artist on the polished plate. Njengoba sibona kubuso kwebuvezwa ke yilona odwebayo. So here is the work that is going on. Siyawubona umsebenzi nawo oqhubekayo phambili. So it's going to talk about measuring the temple and its worshippers. Sizobona ukuthi ke uzokhuluma ke ngokuhlanganisa kwethempeli nalabo abakhonzayo. To see who will stand in the last day. Okubahlulela ukuthi sibone ukuthi ubani ozokwazi ukuma ngosuku lokugcina. Those who stand fast shall have an abundant entrance into the kingdom of the Lord. Laba and save abamayo Jesus Christ. baqinisele bazokwazi ukuthi bangenelele phambili bambone uKristu Jesu makebuya. When we are doing our work, Masenza umsebenzi wethu, remember that there is one that is watching the spirit in which we are doing it. Ah, khona lona obukile ke noma umoya lo senza ngawo. So shall we bring Savior into our lives every day? Ah, singaletha ke umsindisi empilweni zethu njalo, Into our secular work and domestic duties. Ah, emisebenzini yethu kanye ke nasemsebenzini yasekhaya esiyenzayo. So if I go back again to 1798 as about to come into an end, Njengoba ngibuyela ku-1798 njengoba sekuzovala. So in 1798, the reign of the papacy was about to come into an end. Ah, masibuka ngo-1798, masibuka umbuso kwepapacy bese kuzophela. The people who ran or flee for their shelter supposed to stay because the judgment of the beast has come into an end. Abantu bekumele bahlale ke noma babaleke babone ukuthi isikhathi sesifikile esokuphela. They ran instead of staying because they did not understand that the beast has come into an end. Babaleka kunokuthi bahlale ngoba ke bengazwisisi ukuthi isikhathi ke sesilo sesiphelile. So if I can take the parable of the dead, Mangingathatha ke lo mfanekiso, we know that when someone dies, siyazi ukuthi ingxenye yabanye mabeshona, he will resurrect with a new body. Uzovuka nomzimba omusha. So according to this understanding, we know that the beast will resurrect, but the new body will be different. Siyazi ukuthi isilo lesi sizovuka kodwa umzimba waso uzobe uhlukile. The beast that died was the papacy, but the beast that was resurrecting was USA. Ah, isilo esashona noma esafa ke bekuyiphephesi kodwa lesi sivukayo vuka sekuyi-USA. But Erica explained wonderfully and nicely in the morning that they began like a lamb. Ah, u-Eric uchaze kahle ekuseni mawuthi isilo lesi siqale njengewundlu. But we know through the prophecy that in future they are going to change and begin to speak like a dragon. Ubonisile ngaphambili ukuthi kuzoshintsha ngaphambili bese bakhuluma njengodrago. So if we read the book of Daniel chapter 8, we see Medo-Persia. Masifunda kuyo Daniel chapter 8 siyabona iMedo-Persia. Represented as a sheep and Greece as a goat. Ivela ke njengewundlu ke bese iGreece ivela ke njengembuzi. We know that a baby sheep is called a lamb. Ah, siyabona ke siyazi ukuthi ke ingane le yemvu ke ibizwa ngelamb. So in the studies that we did past, we were comparing the history of Medo-Persia as well as the history of USA. Ah, ngaphambili ke besiqhathanisa ke izifundo zeMedo-Persia ke nezifundo ze-USA. And see the transaction from Medo-Persia to Greece. Sibone ke okwenzakala okwasuka labasuka khona kuMedo-Persia baya kuGreece. We saw closely and we also study hardly the book of Daniel 11 closely. Safunda saqophelela salifundisisa ke incwadi kaDaniel 11. So now if we look closely into the parable of the death, Masibuka asibukisise umfanekiso lona wokufa. We know that the mindset of the beast will be the same when he was dying. Siyabona ke ukuthi ingqondo lena yesilo izofana noma nangenkathi ifa. The only thing that will change is the body. Into zezoshintsha umzimba. The mindset of persecuting God's people will resurrect again. Ingqondo ke yokuzingela abantu abaNkulunkulu iphinde ivuke futhi. But we know that the minority will be persecuted. Kodwa siyazi ukuthi ingxenye encane ke iyona ezozingelwa. So there was a study that was done by Elder Tess. Ah, kunesifundo ke sayenziwa umdala uTheze that made me to understand the parable of the death. Eyangenza ukuthi ngizwisise kuye umfanekiso ke wokufa. That when people resurrect from their grave, they will have the same mindset. Ukuthi abantu mabeshona, ah, mabe sebevuka emathuneni, bazovuka ngengqondo yona le abashona ngayo. So we see that the beast will resurrect with the same mindset of persecuting the minority. Siyabona ke ukuthi isilo lesi masivuka sizovuka ngengqondo efanayo yokuhlukumeza laba ke abayingcosana. But you know that in 1798 the death was progressive. Siyazi ke ngo-1798 ukuthi ukufa lokhu bekungasinto yesikhathi esisodwa. So the resurrection will also be progressive. Nokuvuka ke ngeke kube into yesikhathi esisodwa futhi. So I just want to go straight and reach the quote of the early writing, page 232, paragraph 2. I will Uzofunda read it ke and then after I will explain it. Uzofunda So ke it says, isicaphulo lapha ku-early I writings bese usuyichaza. It says, I saw that God was in the proclamation of time in 1843. It was his design to arouse the people and bring them into a testing point where they should decide for or against the truth. Ministers were convinced of the correctness of the position taken on the period, on the prophetic period, and some renounced their pride and left their salaries and their churches and go forth from place to place to give the message. But as the message from heaven could not find the place in the heart, but few of the professed ministers of Christ, the work was laid upon many who were not preachers. Some left their field to sound the message, while others were called from their merchandise. And even professed men were compelled to leave their profession to engage in unpopular work of giving the first angel's message. Again, if I read Early Writings 233.1, it says, thousands were led to embrace the truth preached by William Miller, and servants of God were raised up in the spirit and power of Elijah to proclaim the message. Like John, the forerunner of Jesus, those who preached this solemn message felt compelled to lay the axe at the root of the tree and call upon men to bring forth fruit meet for repentance. Their testimony was calculated to arouse and powerfully affect the mind, the character. And when the solemn warning to flee from the wrath to come was sounded, many who were united with the churches received the healing message. They saw their backsliding, and with the bitter tears of repentance and deep agony of soul, humbled themselves before God, and the Spirit of God was rested upon them. They helped to sound the cry, fear God, give glory to him, for the hour of judgment has come. So it was a fearful experience. Ah, bekuyisimo esisabekayo ke. Yes. For the people who were living in that time. Ah, kubo labantu abaphila ngaleso sikhathi. If we compare 1798 and 1989 without hesitation, Ah, masiqhathanisa ku-1798 no-1989, You can see, you can imagine the same experience. Uyakwazi ukubona ke okufanana noma amava afanayo. The experience of the Millerites are the experience of the people who are living in the final generation. Amava ke wabantu bama-Millerites, amava wabantu abaphila esikhathini sokugcina. The light came from 1798, but people were destined to disappointment. Abantu ke bathola ukukhanya kodwa bebazi ukuthi kuzoba khona ukuphoxeka. When the message of the midnight cry came, Umlayezo ke wokukhala in our kwasebusuku time, uma ufika, it was to arouse the people. Bowukhona ukuthi ukwazi ukuvusa abantu for the coming event that is solemn. Ukuze bazilungiselele ke isehlakalo esizovela ke besibalulekile. But we know that the event that was coming from 1798 to 1844 was the judgment of the dead. Siyazi ke ukuthi isehlakalo esizovela ke sokwahlulela ke laba esebashonile. So from 1989, the midnight cry message is to prepare us for the solemn event. Kusukela ku-1989 ke umlayezo ofikayo ukuthi usilungiselele ke, usilungiselele izehlakalo ezizofika ezibalulekile. And the solemn event that is coming pertains the judgment of the living. Isehlakalo esibalulekile esizofika ke sihambisana nokwahlulela kwalabo abaphilayo. Also, if you are going to read early writing, page 277, I cannot read it. You can read it at home. Mawuzofunda ke early writing, uzo ngale ncwadi, incwadi eseyishilo, uzoyifunda ekhaya. So we can see that it's talk about the midnight cry message. Siyabona ke ukuthi ikhuluma ke nge-midnight cry, umlayezo wakhona. And the message of the fall of Babylon. Nomlayezo wokuwa kweBhabheli. So the glory of God rests upon the patient waiting saints. Umusa kaNkulunkulu ke ukulaba ke abalindile. So they raise up and sound the cry. Bayavuka ke, bese bahambisa ke umlayezo. So we shall see the increase of knowledge from 1799 for USA. So siyabona ke ukukhala komlayezo ke, kusuka ku 1799 ke makuvela USA. Formalization in 1800. Ukuqala ke komlayezo ngabo 1800. Then from 1989 we begin to see a test. Kusukela ke no 1989 ke bese sibona isivivinyo siba khona. We can see a combination of statecraft and churchcraft come again. Siyabona ke ukuhlanganiswa ke kwebandla nombuso futhi zihlangana. So if we remember how Israel fell or how Israel went into captivity. Mangabe siyakhumbula ukuthi Israel wawa kanjani noma ngabe wathunjwa kanjani. So they resurrect a new body that is Christianity. Kuvuswa umzimba omusha ke obuKristu. Christianity also gone into scattering. UbuKristu mabuhlakazeka buhlukana. Then we see a resurrection of a new body that is Adventism. Sibona ke ukuvuka ke okulandelayo. Also Adventism went into scattering for 126 years. I-Adventism yahlukaniswa ke nayo ngaleso sikhathi leso. And we see a new body that is the movement. Sibona ke umzimba omusha ke okuyi movement. Now God is entering into a covenant relationship with the movement. Sibona ke uNkulunkulu uba ke nobudlelwane ke ne-movement. The people in the movement will be hewed for the kingdom of God that are then prepare as a bride for her husband. Abantu ke abakhona ku-movement bazolunga balungisiswe njengomlobokazi elungisiselwa umyeni wakhe. But we know that the movement is the final movement because the prophecy is telling us. Siyazi ke ukuthi movement ke movement yokugcina ke ngoba isiprofeto siyakuqinisekisa lokho. That there will be no beast after USA. Ukuthi angeke kube khona esinye isilo ngemva kwe-USA. We can understand that USA is the final beast. Siya-understand, siyazwisisa ukuthi i-USA ke isilo sokugcina. It will lead into the second advent. Izohamba kuze kuyofika ukubuya kwesibili kwaKristu Jesu. Therefore, the movement will lead to the second advent. Ngakho-ke ne-movement izoqhuba kuze kuyofika ukubuya kwesibili kwaKristu Jesu. We are indeed the final generation. Nakanjani siyisizukulu sokugcina. Indeed, we are the final movement. Si-movement yokugcina futhi. Hence, we see equality rising again. Yingakho ubona ukulingana kuvuka futhi. It is resurrected in the line of the 144,000. Kuvuka ke ngesikhathi se-144,000. If you look back in the line of the priests from 2018 onward, Ubuka ke line yama-priest ke kusuka ku-2018 ukuya phambili, where God through Elder Tess gave so much light, lapho uNkulunkulu ke ngomdala uTess uyaphana ke ngokukhanya okukhulu. And that light that was given leads to equality. Ukukhanya lokhu kuye kuholela ekulinganeni futhi. But there was a great turning point. Kodwa kwaba nokuguquka okukhulu. We had to repent and change our ideology. Bekumele sishintshe siguquke sishintshe nokwenza kwethu nemicabango yethu. And change our worldview. Sishintshe nendlela esibuka ngayo umhlaba futhi. It was not easy to move from conservative mindset to the mindset of understanding the left wing. Bekungelulanga ukuthi ke sikwazi ukushintsha ekuqiniseni imiqondo yethu size sibone izinto njengohlangothi lolunye lasokunxeleni. Understanding where they fail so that we cannot fail but succeed. Sizwisise ukuthi bahluleke kuphi so kuze sikwazi nathi singakwazi ukuhluleka la bahluleke khona kodwa siphumelele la bayabahluleka khona bona. So that we can be true radical feminists. Ukuze ke sibe ke ama-feminist awangempela ke ama-radical feminist. So for many the light was great. Ukukhanya ke kwaba kukhulu ke. Such that many choose to run away and depart from the path. Kwaze kwafinyelela lapho ukuthi abaningi baze babalekela ukukhanya lokho. So my lesson has come to an end. Isifundo sami sifike la siphelela khona. Amen. Amen. I will pause for a few minutes if there is a question or a contribution so that anyone will contribute. To just open your mic and speak. No problem. Ngizoma umzuzwana makukhona ofuna ukubuza noma ebekhona okuthayiselayo ukuthi kwenzeke lokho. So in the absence of hands, we are going to pray. Mazingekho izandla ke sizothandaza. So let us pray. Our Lord, who art in heaven, we thank you with the Midnight Cry message. We are Afraid. We wish that you give us power through the Holy Spirit to put everything into action, to live the life of equality, to live all our actions showing that we are indeed radical. Please be with us and be with everyone in Jesus' name. Amen.